Ngibayamangala ukuthi kanti ngikhonzaphi. Mina ngikhonza uNkulunkulu nje. Asibingelele egameni lika Jesu. Bafowethu, izinkulumo efana nalezi ekhulunywa ayanda la dukisa abantu abaningi emzimbeni kaKristu. Cela ukusho lokhu ungaxolisi emveni kwalokho. uNkulunkulu okhonzwa amaKristu through uJesu, noNkulunkulu okhonzwa abakwalkhanyane through Bishop uLkhanyane, noNkulunkulu okhonzwa amaNazareta through uShembe, noNkulunkulu okhonzwa ama-Muslim through uMuhammad, noNkulunkulu okhonzwa ama-China lenkenga seJapan nanani through uBuddha. Labo uNkulunkulu abakhonzwa through laba bantu engibashoyo abafani. Isizathu salokho lesokuthi uthi uJesu yimi indlela neqiniso nokuphila. Ngaphandle kwami akekho oya kuBaba. Ukube uma uJesu esho njalo kanti zikhona ezinye indlela shothi iBhayibheli line-error. Uthi uPaul mebhala uthi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. Labo uNkulunkulu abakhonzwa ilamabandla noma akhonzwa izangoma lezinto zonala izinto zomagejageja bonke laba profeti enibazeni enibalandelayo abathi uNkulunkulu yedwa akayedwa. uNkulunkulu okhonzwa yithi esisindisiwe egameni lika Jesu akayedwa, noNkulunkulu okhonzwa izinyanga ezithi sonke sikholelwa kuNkulunkulu siyalivula iBhayibheli akayedwa. uNkulunkulu okhonzwa yithi esimazi through uJesu Krestu, ngoba uNkulunkulu oyedwa kumele simbone uma uJesu kuJesu oyindlela yokuya kulowo uNkulunkulu. Uma kuwukuthi abantu bayikhandela ezinye zendlela bese bathi uNkulunkulu yedwa akayedwa, uNkulunkulu okhonzwa yithi nokhonzwa abanye abantu. Abantu lo uNkulunkulu amshoyo ayanda lo menza guqa lapha bese ethi ukhonza kuNkulunkulu, asikuphikisi lokho, kodwa engikuphikisayo lokuthi ungathi uNkulunkulu wamaKristu noNkulunkulu walomguqele lapho phansi uyedwa akayedwa uNkulunkulu. Asisho ukuthi abanye uNkulunkulu abekho, engikuphikisayo ukuthi singathi uNkulunkulu okhonzwa amaKristu noma uNkulunkulu okhona emhlabeni uyedwa akayedwa. Owethu uNkulunkulu esimazi through uJesu Krestu afana noNkulunkulu okhonzwa woBuddha nobani bani, okhonzwa izinyanga nokhonza. Akusekho nokukhetha inkosi uma isimo sinje. Ngithuswa yinanga umuntu ofaka abantu ehlathini elikhulu kangaka. Uzobaqeda abafazi bethu lo muntu, njengoba ubona nangu unkosikazi womuntu ethokozile, ethokoziswa inkulumo yakhe lo baba. Lo baba yena kukhona lapha akhuluma khona iqiniso ukuthi uNkulunkulu olandelwa ngamakholwa akayedwa. Like lakuchaza lokho ikumkledlela ukuthi onkulunkulu baningi bangaphezulu ka-1800. Bese kuba khona uNkulunkulu lona phela wakwa-Israyeli, umenzi wezulu nomhlaba, lona ababembiza ngoYayahuwe emandulo. OnguNkulunkulu onemithetho kanye nemigubho yakhe eyenziwa ngezikhathi ezithile. Lena selichaze ngawo kakhulu ikumkledlela uma kuwukuthi uyalilandela. Bese kuba khona uNkulunkulu abaningi baseRome abanoNkulunkulu wabo omkhulukazi, oNkulunkulu welanga, iSun, okhonzwa ngeSunday, onendodana yakhona emelela ubuNkulunkulu bakhona obuyilanga, uJesus Christ. Uyena-ke umele ubuNkulunkulu balo nkulunkulu oyilanga waseRome ngaphansi kwenkolo yeChristianity eyavuselelwa kabusha yaphasiswa ngo-325 AD kwi-Council of Nice. Le nkolo yeChristianity ayihlanganisi lutho noNkulunkulu wakwa-Israyeli ongumenzi wezulu nomhlaba, kodwa iyinkolo yenkululeko eyavuselelwa ukuye phela uConstantine, lona phela owayembuso omkhulu wakhona eRome ngesikhathi sekucolonizwe isizwe sakwa-Israyeli, kwabulawa inkolo yakhona kwa-Israyeli kaNkulunkulu menzi wezulu nomhlaba. Wase eba nombono awubona ngephupho emoyeni, isiphambano asibona la, okwathiwa ngalesi siphambano siwuphawu lakho lokunqoba umhlaba wonke jikelele. Leso siphambano yisona-ke saphenduka saba uphawu lawo amaKrestu, eyinkolo yaseRome, njengoba kwazi kwathiwa Roman Catholic, okuchaza ukuthi bangababusi bomhlaba, iRoma, uCatholic ochaza ukuthi umhlaba jikelele.
Benqoba phela ngaso isiphambano sabo lesi njengoba ubona ubuKristu bugcwele umhlaba wonke. Ngaphansi kwayo lenkolo yaseRome yobuKristu, enalabo onkulunkulu abazithixo abaningi esengakhuluma ngabo, kanye nezinsuku zeviki nezinyanga zonyaka eziqanjwe ngamagama ezithixo zabo, kanye nemigubho yabo efana noKhisimusi, nama-Easter lawa abasuka kuwo njengamanje. Njengoba kwa-Israyeli kuzogujwa iphasika likaJehova umenzi wezulu nomhlaba ngomhla ka-22 Ephreli. Lizobe liqala lapho iphasika likaJehova lapho kuzokwenziwa khona kwa-Israyeli imihlatshelo yezimbuzi, imihlatshelo yokushiswa. Hhayi njengoba labantu base-South Africa abanganalwazi akade bebhizi bondla umnumzane womuzi wakhe. Onke amadoda kwathiwa kumele ayosebenza. Ayikho indoda okuthiwa kumele yondliwe enye indoda. Njengayo lo okhuluma lana ofuna ukondliwa. Ondliwa ngemali yalo nkosikazi ongezansi kwakhe. Ayelande endodeni yakhe ukuze ondle le ndoda. Phela inkolo yobuKristu sonke sisuka kuyo, inkolo yezingane, lezi ezikhohliswayo ukuthi ingane ilethwa yibhanoyi. Kodwa kule nkolo uma uya ngokukhula uhamba ubona ukuthi ayikho ingane elethwa libhanoyi. Manje uma usengaphansi kwayo le nkolo, kulikhuni ukuthi ukhulume ngezinye izinkolo ungakaze uye kuzo. Kodwa ezinye izinkolo kulula ukuthi zikhulume ngayo inkolo yobuKristu ngoba zisuka kuyo ziyayazi. Lo baba lona ofuna ukondliwa ukhuluma ngamabandla ase-Afrika. Asungulwa ngabantu ababekade bengamakrestu, bahamba bafikelwa ngumoya oyingcwele owabakhipha kuyo le nkolo. Sebebone ngamehlo enyama nangamehlo kamoya ukuthi kuningi okungahambi kahle kuleli bandla elafika nabelungu ababulala obabamkhulu bethu. Uma ungumKristu awuzifundi ezinye izincwadi ugabe ngawo lamavesi aseBhayibhelini, nawo owagamfuna phakathi nendawo ungawaqalanga ekuqaleni ukuthi asho ukuthini. Yena uJesu lona osekhathe abantu kangaka uyayichaza indaba eBhayibhelini ukuthi ukubabaza igama lakhe umpongoloze njengabo laba. Akusho lutho lokho, kodwa okuyokufaka ezulwini ukugcina imiyalo yakhe. Uma ningithanda, gcinani imiyalo yami. Imiyalo yakhe-ke uJesu imiphi? uJesu wathi angizile ukuzosusa okwabaprofethi basemandulo, kodwa ngizo-eda phezu kwabo. Iyiphi le mithetho yabaprofethi basemandulo? Imithetho anikezwa uNkulunkulu uMose. Imiphi leyo mthetho? Imithetho kaNkulunkulu phela lapho ayelwa khona ethi abantu bengabahlabeli labo uNkulunkulu abangomoloki labo uNkulunkulu abangobhali. UBhali phela uye lo kade ehlatshelwa ngama-Easter. Bese kuthi umoloki yilona phela ohlatshelwa ngoKhisimusi. Wazo izinkolo zakaBhali ezasungulwa khona phela eBhabhiloni. Zisungulwa uNimrodi ongunkulunkulu welanga, kanye noMadagod wakhona onguSemaramis, nendodana yakhona enguThamusi engikhulumile ngayo. Iyona nto edala inkinga kuwo phela amaKristu lawa ngoba aphusha amanga athi akhonza uNkulunkulu wakwa-Israyeli, bese ejaja amanye amabandla. Iwona lawa abanga umsindo umhlaba wonke, kanti ukuba zilandelela lezi zithixo zawo zaseRoma ekhululekile ngabe ayikho inkinga. Manje inkinga yilamanga abawakhulumayo. Akhona amanye amaKristu ahlakaniphile futhi afundile nazifundayo izincwadi zomlando, afana naye ubaba uJiyane lo. Anuke nimlandele lo baba nina amaKristu ukuze nithole imfundiso engcono. Kanye nayo lensizwa yayo umKristu nayo ehlakaniphile. Ngoba yini labenibulala lenkolo yobuKristu kube sengathi impi phakade ami?